Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubanjwe inqwaba yokudla bese kuphelelwe isikhathi ezitolo zabo kufika ezahlukahlukene ngesikhathi namhlanje komasipala abahlukahlukene kuphunywe umkhankaso zokugasela ezitolo zabo kufika kubhekwa ukudla ukuthi ngabe kusasezingeni yini. Kutholakala inqwaba yokudla obese kuphelelwe isikhathi futhi kubole iphuhlu. Kulindeleke ukuthi umongameli ubaba Cyril Ramaphosa akhulume nesizwe yize noma ngaqinisekiswa ukuthi nini mayilana naso lesigameko sesande ezindaweni ezahlukahlukene. Kamuva nje kunenqwaba yezingane zesikole esezishonile futhi ezinye zajika esibhedlela ngakho ukudla lokhu expire. Abantu babe nokuphawula okahlukahlukene esikhundleni zokuxhumana ngaso lesigameko. Aluyona usesaqalwa ngamagupta naba abanye futhi kumale manje kusuke impi ngoba siyabona ukuthi akuhambi kahle sizophelelwa izingane. Usipesihle Shongo uthe kukhulunywani izingane zibe ziphela kusona isikhathi sokukhuluma lesifanele kwenziwe nje bajeze abenzi bokuba sethi #abahambe. Ubuyi Mthembu uthe kade zaqala ukufa izingane yimi engibona manje abesefaka ama-emoji akhalayo. Ukhaya laMantungwa kumali uthe kuncane okwenziwa uhulumeni wethu ngalokho. Uzama Mazi uthe igama nje elilodwa labo abahambe bebuyele emazweni abo. Londiwe Mafuleka uthe ayi usulethi kudala kwamosheka manje wabe sefaka ama-emoji akhalayo. Bafethu ke maningi ama-comment mina ngizofisa ukuzwa ukubhala kwakho ngalo lo daba khona lapha kwi-comment section.